ungebiza ngamagama unyukubisi nami ngomuntu safana nje ungishopha ungihlukumisa ngenxa zebakalami ungebiza ngamagama Sikubingelele sikwamukele kusiya Viva TV1 kanti lo omzwayo bathi ke bhidliza imizi amanye amadoda amaqede kuvuko wakhe uSipho wakwaphoseka ngalesi sikhathi ngihleli nomelaphi wendabuko ngihleli nodokotela odume kakhulu nowaziwa kakhulu ngamagalelo okulapha ngesinto dokotela asibabingelele ababukeli besiya Viva TV1 sibatshela ukuthi udokotela ungubani futhi ke uzinze kuphi ngokusebenza. Ngibingelele kubalaleli bonke bese asilalele nje nabasibonayo lona okhulumayo umavula kuvaliwe emzini amadoda enyanga nje sebenzela udokotela nje osebenzela le eintabeni zaseGoli eSoweto ezone 9 lapha engizinze khona ke ngokumsebenzi kakhulu kodwa ngakudabuka ngidakwe enkandla amahlathi amnyama. Dokotela kosibhekile nosilalele uyafisa ukuthola ukuthi mavula kuvaliwe sifike kanjani kumsebenzi wethongo. Emsebenzini wethongo ngangisemncane impela ngithatha lo msebenzi wethongo kuze kube namhlanje ngiloko ngiyibambile futhi indima. Abantu abaningi bayakuthakazela abantu abaningi bayajabula ngomsebenzi wami. Mawuthi dokotela wawusemncane wangenwa noma wangena ngoba kubalekile sikwazi lokho. Ngangenwa. Okay? Ongeniwe dokotela ukwenzakalani thini into? Ungena kwami la edlozini ngangena njengomuntu ogulayo ngihluphe ekhaya kufanele amehlo yonke lento. Okay? Kanti nginyonyobelwa lesimo sayidlusedlozi. Ngaphuma ke ngihamba ngayothwasa. Ngethwasa impela ngisangoma nje. Dokotela ngiyakuzwa uthinta eyokuthi ke wethwasa uyisangoma. Yeah. Kwindlela osebenza ngayo kukhona yini umehluko ekubeni umelaphi wendabuko esigabeni sokuba inyanga nokuba isangoma njalo njalo? Ngisho ngithi akawukho umehluko ngoba sikwenza konke. Okay. Siyahlola, siyelapha futhi masuthola inkinga ngoba phela umuntu mawusumhlolile ufuna ukuthi umsise. Angeke uzomsiza umuntu ungazange uzombhule futhi ungayibonanga inkinga zengayo manje sike sisichitha amathambo sibheke ukuthi lo muntu ungasizakala ngani ikuphi la ngasizakala khona simlekelela kufanele simlekelele khona. Dokotela umavula kuvaliwe kuningi obatshazwa ngakho isikakhulukazi lapha egezeni abantu. Ngiyafisa dokotela singene entweni ethinta igubhu. Udume kakhulu ngokuthi unesigubhu sokugeza. Ngifuna usinikeze ukukhanya noma uhlahlo namhlanje ukuthi mangabe sikhuluma ngesigubhu sokugeza kukhulunywa ngani bese sehluke kanjani ezigubhini lezi esizazi abantu abaye bathi bayayilanda ukuze zizokwazi ukuthi ke zibalethele inhlanhla zibalethele lokho bayazazi ke abantu izigubhu abavame ukuthi ke bayilande kubanye abalapha bendabuko. Wena ukhuluma ngesigubhu sokugezwa yini leyo mkhuba mini leyo dokotela sithatha usibeke. Isigubhu sokugeza isigubhu nje esilekelela kakhulu umuntu ngoba ngathi mangithatha lo msebenzi ngangafisi umuntu ongene kimi aphume ekhala ethi akasizakalanga. Ngaze ngihamba ngafuna lesi sigubhu sokuthi umuntu noma kuthuna yiphi inkinga noma umuntu ubhekele nayo yiphi inkinga yikho ngisibiza ngokuthi umkhucululi weinsila zabathakathi. Leso sigubhu leso esokuthi nje sidilize inkinga zokumuntu umuntu akwazi ukuthi aphila ephambili engathi umuntu kudala ngihambe ngigeza kodwa ngubona umehluko. Manje manje ngamthinta ngamgeza ngaso uyabuya umuntu azawusho ukuthi hayi lokhu ebenginenkinga nakho sengiphumelele. Dokotela siyesizwe abanye abelaphi bendabuko athi umuntu hayi mina ngabona ukuthi cha umsebenzi uyafiphala ngase ngithwala. Yebo. Wena dokotela uthwele? Ekuthwaleni cha angathwali. Ukuthwala kwami ukuthi angene umuntu oyi1 ngimsize ezenaba u5. Hayi umsebenzi wami nje ulapho futhi umuntu uma esengene kimi angisho ngoba nakhe seshiya imali yakhe sekufanele ukuthi ngawabamba ama calls akhe ngithi umuntu ngimdischarge enkingeni abeyize ngayo sesikwazi ukuthi siyayiqeda. Wona umsebenzi wami engidume ngawo ukuthi mangakusiza uwedwa uzoza naba u5. Wona umdonso wami loyo. Okusho ukuthi lapha kwamavula kuvaliwe likhona
likhona iqiniso uma kuza kwimpande. Qiniso kakhulu empandeni ngayihluphekela kakhulu ngemncane ngene empandeni. Ngigaya umuthi. Iwona futhi into engibona ukuthi iyona engiphilisa ngoba kumnandi kwenza iqiniso kubantu. Okay. Kuze abantu bezokuthanda. Yeah. Dokotela kunomuntu osibhekile ngalesi sikhathi nosilandelayo nosezwile ukuthi cha udokotela uyazenza izinto ngendlela azenza ngayo kodwa uyesaba ukusondela ngoba mhlawumbe ebalekela khona into esibize ukuthi stigma ukuthi hayi mina ngiyakholwa mina angicatshwa mina umuthi nje angihambisani nawo noma idalwa zami angizazi so angazi ngaqala ngibheke kumuntu onjalo dokotela ungathini uma ngabe akasondele lapha kwamavula kuvaliwe. Ngithi umuntu akasondele azothabatha ukuphila. Umuthi uyaphilisa mawukholelwa kuwona. Kodwa mawungakholelwa kuwona ngeke futhi uzuphilisa. Ngeke ngithi umuntu makasondele noma kuthiwa mhlawumbe usehambile wahamba amazwe ngithi mina makasondele. Lithi igama ngelilanga umbi wandawonye. Ngeke ngithi mina umuntu uyakuthola ukuphila mayefuna ukuphila. Yeah. Kone ekhaya selixakanisile akungeneki abantwana bezwani abagani abashadi kuxabene ubendle nje. Simenze njani umuntu onjalo lapha kwamavula? Lapho kusuke kuxabene umsamo. Kusuke kuxabene umsamo ungahambi kahle. Umsamo kufanele kulungise umsamo. Mayiqala ingane izixabana ekhaya noma kungezwani kube khona uA no B. Kusuke kukhona inkinga ekhona edlozini. Ngiye ngithi umuntu makangene lapha ya kubafana bomoya bambhekele ekhaya kungenza ukuthi mhlawumbe khona umuthi wagqitshwayo fanele siwathuma abafana bomoya befike bayulahle lapha phambi kwethu awubuka umuntu awubone hayi ukuthi kwenziwa ifake noma kwenziwa ini. Okay. Yeah. Mana ke dokotela uthi abafana bomoya bayakwazi ukuyivundulula lento esuka itshalwe lapho la itshalwe khona bazoyibeka phambi kwakhe bazoyibeka la ahamba umuntu eseyibonile ukuthi nansi lento esibulala ekhaya njengoba singezwani. Yeah. Dokotela namhlanje ungehlule kodwa ke akungimangazi ngoba ababukeli besiya Viva TV1 baningi bekubabaza njoba usufakazela lento okade uyisho dokotela ukuthi wena ulapha 1 kuvumbuke 5. Yeah. Cha mbukeli wesiya Viva ungakhohlwa ukusubscribe kanjalo ke futhi nokuqhubeka nje uhlale usibhekile ukwazi ukuthi ke uyibonele abalaphi bendabuko abafana noDokotela umavula kuvaliwe. Dokotela asibanikeze inombolo yakho isikakhulukazi nanokuthi ke isigodlo sizinze kuphi. Isigodlo la sizinze khona ngisesowethu mina zone 11. La ngihlala khona nje kakhulu la kwenza khona izinto. Ngokuqhubeka ke kwamakhaya sengigcina sengithengela inye ikhaya kodwa ngoba sendela abantu location yalapho okusengiyosebenzela khona. Okay. Inombolo isigodlo lesikhulu lapha impela umuntu athola yona yonke into ayifunayo. Inombolo zocingo? Inombolo zami zocingo sithi 073 44 50 50 650 asiphinde dokotela 073 44 05 50 650 yawatholakala na WhatsApp leyo. Okay. So ke umuntu nje mengabe efisa ukuxhumana nawe na ku WhatsApp uyakwazi ukuthi ke akubhalele. Uyangithola kuloko number. Okay. Dokotela angifisi sisonge ingxoxo yethu singakubhekanga lokho ngoba ezinye zezinto nina njengabalaphi bendabuko eniye ningagonyuluki ngazo kanti kubalekile ukuthi nani nisitshele. Yeah. Umuntu dokotela ofika kuwe esethi cha mina dokotela angisafune kwakuhlola angifune kwakubheka angifune kwakuthini mina into engiyifunayo dokotela ngicela ungenzele ukuthi. Yeah. Uyizwe indaba kungaba ukuthi ufuna ukuthi umphakamise ngokomsebenzi ngabe umunye mhlawumbe unecala kuningi uyazazi izinto abantu abayibafike beyifuna kwangazi ukuthi nenza imilingo. Abantu abanjalo dokotela into enjalo ipossible ukwenzeka likhulume nje iqiniso dokotela nezwe libuka nomhlaba ubuka uyakwazi umuntu uvela isigubhukane nje umenzela imilingo noma umenzela into kungaqalanga kwabhekwa. Ngiyangithanda ukuthi umuntu makabheke. Okay. Sibone ukuthi masimnikeza lento abukho nomngozi obuzokwenzeka sikhona nesidalo esiyimukelayo lento ngoba into ofanele imukele isidalo. Fanele sixoxe naso isidalo ukuthi lesi singavumi sikwazi ukuthi sixoxe naso sisincenga ukuthi masivume umuntu akwazi ukuhamba yophila. Manje mayizofika ethi ufuna into engabhulanga
lokho kuyalimaza empilweni. Umuntu angathathi into kanti edlozini lakhe noma edalweni zakwa kubo akuvumelekile. Yabo njalo. Okay, dokotela, ngakube lapha esikolweni sika Mavula kuvaliwe icubu zabantu ziyasetshenziswa yini ukugaya umuthi? Hayi lutho. Hayi asisebenzisi le ngoba sisakholelwa kakhulu thina edlozini. Sisasebenza ngedlozi. Okay. Sikwesabeke lokho kwezicubu zabantu ukuthi singayisebenzisa. Ilwane sisebenzisayo kuphela. Azibeki ubungozi ephezulu komndeni wami. Asubeki ephezulu zomndeni wakho sayikhetha nazo izilwane ezinomngozi kumuntu. Yeah. Dokotela, ukhulume ngabafana noma ngabalozi mangithi ngubeka kahle dokotela. Wathi bayakwazi ukuthi bakuvundulele into esegcekeni. Ake sibheke umuntu olahlekelwe impahla, mhlawumbe untshontshelwe ebhizinisini, mhlawumbe nestaff nje simsebenzelayo sivama ukuba nesandla. Angasondela yini? Uma esondela ulekeleleka kanjani lapha kwa Dr. Mwelase kuvaliwe? Bajwayele impela ukufika, bajwayele ukufika nabalahlekelwe izimoto banokufika. Abafana bomoya babalayela ukuthi izikuphi ngenhlahla abanye bayafika bayisho ukuthi nansi imoto yathi sibuye nayo. Oh, okay. Yeah. Dokotela, uthi olahlekelwe imoto nje akakuthinta. Yeah. Abafana bazoyilanda babuye. Abafana ngizokhuluma nabafana bomoya bekwazi ukuthi bamncede labamnceda khona. Kohlaselwayo noma osekhulelwa izitha ikhona into yokumqinisa. Ikhona into yokumqinisa ukuthi aqine avikelekele. Yeah. Oshikha lakhe edengwane. Dokotela, mhlambe umama usele ekhaya yena usebenzele izilungwini ukulibiyela ikhaya ngoba phela umuzi wendoda afanele uqine uyahlonishwa umuzi wendoda. Siyakwazi ukuthi simlekelele lapha kaMavula. Uyakwazi ukulekeleleka umuntu onjengaloyo. Okay. Yeah. Kusho ukuthi uthakela lawo majaji esiwafaka uthi mawamvikele noma makadelele ikhaya. Kungangeni noma ubani. Kuyezwakala dokotela, sibonge nethuba lokukhulumisana nawe ngalesi sikhathi futhi ke sikholwa ngawe ukuthi abantu nje besibhekile noma bekubhekile bazokwazi ukuthi ke bakuthinte basondele esigodlweni olahlekelwe ofuna ukukhushulelwa izinto zakhe ofuna ukugezwa. Uthe udokotela ke cha uyageza insila khuculule insila zabathakathi. Sondela ke wena lapha kwa Dr. Mwelase kuvaliwe. Dokotela, sibanikeze inombolo bese sivalelisa kubona. Sina ke sesithemba ukuthi ke bayokuthinta ocingweni. Inombolo zami ngitholakala kuzo 073 073 44 50 650 yangena na WhatsApp leyo. Sibonga kakhulu dokotela, sibonge nethuba nje ukuthi ke uphinde ke uzoba ingcenye yalo msakazo la khona sinikeza abantu imisebenzi yenu nanokuthi ke sikwazi ukuthi ke sibasondezele nina ngoba phela abantu benu laba dokotela abasuke bedinga usizo lwenu. Ningizimu Afrika sithi ke uNkulunkulu akanibusise. God bless you. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no imfihlo bas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no imfihlo bas, siyaviva kumnandi, siyaviva no imfihlo bas. Andile umejalo qawe lethu, andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu, andile wemdaka ngobo umejalo qawe lethu. Awubuke nje siyaviva awuya